Nazaretha ingcwele. Siyabonga lo msa. Ngizokuba mude kakhulu vele ke ngimfisha. Ngifisa sengathi namhlanje umuntu nomuntu angakhuluma ngoba namhlanje amaNazaretha noma thina amaNazaretha silahlekelwe unembeza. Silahlekelwe lento okuthiwa uvalo. Abantu abasesabe esontweni ukwenza noma yini abayithandayo. Umuntu akanqene esontweni akhamanga ngomkhokheli akheka amanga suleka umkhokheli abantu bembona umkhokheli emubi. Kanti wenziwa umuntu oyedwa nje obakha amasu akhe ewakha ngomkhokheli. Umuntu kuyenzeka esukela amanga akhulume nje ngomshumayeli alibeka igama lize livuthwe nabantu abaningi enkonzweni beze beyikhole leyo nto ukuthi hayi ngempela umshumayeli unjalo. Angazi noma sisenawo unembeza. Kukhona into eyenziwe yiNazaretha. Bethi babuka abantu abangewona amaNazaretha babona ukuthi noma thina singaya lapha. Kodwa ngeke kusize ngoba abantu abahlezi phakathi nabo basenjena na. Liwaqamba iNazaretha amanga endaweni libakhathwa amakhalane beze bexabana beze bengangenelani kodwa kuneNazaretha phakathi. Bese kuthiwa amaNazaretha ukuthi nokuthi kanti uwe inkinga yakho unembeza wena usenawo. Ahlala amaNazaretha kumenyezelwe ukuthi hayi lapha phesheya kunenkonzo ethile avela sukuma umama othize ngoba azi ukuthi yena vele uhamba ngemoto enkulu unemali athi yena hayi umkhokheli wenziwa ukuthi akukho la ngaya khona thina sinendlela zethu bemlandela abantu belalele lo muntu okungafanele ngabe bamlalela bayeka umkhokheli balalele lo ngoba bayazi ukuthi kusasa uzobagibeze basemhlanganweni. Mase ngamlalelanga ubani ngeke phela siye emhlanganweni so hamba ngani ngoba yena unemoto. Namhlanje ibandla loNyazi liphethwe ngemngcele namhlanje. Khona banemali. Khona bagqoka kahle. Khona baziyo nje mawungakubiza umthandazo nje nawe uyayibona nje. Mawungabiza umthandazo yimi nje ngeke beze bese. Kodwa labo bantu bathi bangamaNazaretha. Awungesiye kwabantu. So phuma singaphethe lutho. Uyazi la khona abantu abasonto bodwa la. Kodwa wazi wayingcwaba ingane yakhe amaNazaretha ekhona maningi agcwele ithempeli engaka wayifihla yedwa ingane yakhe naye wazi wasizwa ezinye inkonzo sabhatanisa nazo ziyakhona kodwa enhliziyweni yakhe usenaso lesisilonda ukuthi mhlakamba ingane yakhe emhlabeni anikaze nikwe ingcwaba. Engani kwakushonela umuntu ongenamoto ongenamali. Uma ungabuka nje mayihleli lapha ngaphandle ngoba kade sifika nje abagqoka kahle bayihlalele bodwa nabo abafaka leMnazaretha ebiza ubabodwa laba bangathathi intweni ka bangenalo utho nabo bahleli bodwa bayaqhathanisa. Angiyena kubhongo namahlaka ngwenzi. Kodwa izinto esike sibone emasontweni noma einkonzweni esezikhona ezilihlukanisa isonto ziliqede. Singane ngisho emndenini wena njengoba umi kahle. Kwakho umzi kunamathayizi kwamasibani bani kwafaka usimende nakhona uqephukile kawungeni wena. Awuyi wena la kulanjwa khona. Ngoba phela uyasutha. Unemali.
futhi wena kawuhlangani nabanye abantu wena yonke into uyenza wedwa ufuna leli iqembu lakho okwazi ukulirula noma ukulicontrola sambeni siyele bangani bami nazo ke ngoba uyabona nje ukuthi namakhanda bagula bakulandele phela bancengile silisaphi isonto manje umama umkhokhele engasebenzi engekho la thatha khona usiyolokhu ke usemva kwakhe wenze ngathi uyamhlonipha umkhokheli kanti hayi ngoba umhlonipha wenzela nje ukuthi uzokwazi ukumcontrola ukuze mawusuwena ungasawenza umthetho kaShemba angakwazi ukukutshela ngoba usaba ukuthi njalo wena ufika no drink wena esabatha hayi wena uyazazi umkhuba wakho wenza la esontweni izinto azenzeki nje la esontweni kungenxa yakho ngoba wazi ukuthi usomaqhuzu unemali ngisho kungahlanganiswa nje into okuthiwa ke sithola iPK embili kuvala wena ngoba uyifuni nje into eyaphambili wena wazi ukuthi nje uyobuyona awukodwa ngeke uyazi nje ngeke kunikelwe ngingashonga ukuthi ayikhishwe imali uyazi ukuthi ngelinye ilanga uzofa elinye ilanga bafika omunye umama uyacinga emhosheni uyabheka lo mama hamba uyafuna hawu mama yini uthi hayi bantu abami ngelinye ilanga wakwamemeza umkhokheli wathi asambise ulosine kwaMasibanibani ngase ngithi mina ngeke ngiye lapho ngoba umkhokheli wenziwa ukuthi akanamasimu thina sinamasimu liyanda ukhule emasimini nangaya uthi namhlanje ngizofuna lawo maza ekhulunywa kuleyo nkonzo nakuzi insizwa zakithi lezi uthe yale umshumeli zibe ikhomba le unemoto phela ncengiwe soya kanjani eJuji masingamlalelanga nje ubani konje eJuji yasothwalwa ubani mina ngithi akuyibuke lento yakho othi uyayenza ukuthi kusasa izowusaphi unembezu nawo usabaza abanye abantu mhlawumbe omunye usuka ngakithi nje ngapha komhlaba iyalingana akasalibhathi ngisho kufiwe ngisho kunana akayikwakuya hayi mina nje ngayitholela umndeni omusha hlezi lapha eShowe uyazini ukuthi kusasa nawe labo bantu ohleli nawo bazodlula emhlabeni uyohlala nesidumbu wedwa endlini umndeni wakini ungekho ngoba phela isonto lize mumva umndeni phambili wena la wakho umndeni owawulahla wathi ngeke usawungena wawucabangeni ngawo uzothini kusasa mawudlulelwa yeyakho ingane wenze njalo umndeni uze awuhambe wena phela awungeni wena emndenini wena awuyi omunye namhlanje upakishile uthe uyafula la kuhlala khona impuphu wabona iyashoda wayisethi hayi ake ngibiza ingane yami wathuma ingane Sibanibani hamba othenga impuphu uyithuma ngesabatha kusasa uzothi uyahamba emhlabeni isala ingane ngale kade ebhekiswa lapha kwabheka bezayo ethi uyasala uyabuya ngemumva ufica ingane zenza ibheshi ziyacelebrate hayi akekho ugogo siyajiva sijabulela ukuthi akasekho lo muntu obesivimbezele nesonto sonto yedwa ngapha kodwa umkhokheli akahleli kahle ufuna ukuphatha nomshumayela kamile kahle kodwa yakhe ingane lapha eThaveli uthememeza umshumayela ethi sontweni kodwa yakhe ingane ibithi nje amakhotha amabili sasa kodwa ufuna ukuphatha isonto
Uyazi wena ukuthi esontweni wenzani? Lijama nje isonto ngenxa yakho uyazi ukuthi wenzani. Ngizwa amakhosazana ehleka ke khona ingxoxo ebixoxwa ubaba lo engena emva kwakhe. Le yamathe. Angazi ukuthi azini ngamathe. Kusho ukuthi ukufa nje kwezwe ligumuka amahlebe. Phela umuntu akayihleki into angayazi uyihleka nje ngoba uyayazi. Ngiye ngithi ke sengizohlala phansi, ngiye ngithi mina omama, amakhosazane, ofele emntwini laba bomama. Ufele emntwini uyasuka nokhala. Ukususa ekhala ufele emntwini wakho. Kawusuki nenkosazana injalo. Fana ingasuka eduze kwakho. Iziyolala ekamelweni ngemva nje kusasa kuzofika umuntu athi uyayilobola ubize yonke into ofuna ukuyibiza kanti lengane ubungahlali nawo kawuyazi. Sezacofa amafoni ke manje. Mawungathi ayibeka uphuthu nje. Phephetha lingaze liyofika le edrobheni. Phuthu liphekile. Ayikwazi ngisho ukupheka libala ifoni. Nefoni futhi yayo kayibambe eduze kwakho uyazi nawe makudlala uzalo nje kwakhala ifoni ayidonsi ifoni mayihleli nawe ihamba iyoyi-ansela ekamelweni ikhuluma nobani ihlula yini ukuhlala nawe uhamba ucinga awusibani uthi awubani nithi kunemfihlo esikhona lezokwenza ukuthi kusasa ungayitholi lezi zinto ofanele ngabe uyayithola. Umuntu nomuntu akahlale nofele emntini wakhe. Amen. Uplo wakho. Fele emntwini. Awukho edolobheni. Awuzukufuna uJojo kusasa. Nefridge. Umuntu akagada ufele emntini wakhe. Amen. Uyabona nje lo fele emntini wakho. Ifoni yakhe silent ayiringi mayihleli nawe. Uzoyivula ke namhlanje ngoba utsheliwe ukuthi sesiyazi ukuthi ifoni akayivuli mayina. Silent nje amafoni. Kuma nje kuya WhatsApp nje uyatshelwa nje ukuthi ayingiyesa sokubona ntambama kusho isigebengu kodwa sithi siyasonta. Kusasa kuzofika insizwa efuna ukulobola ekhipha inkomo ikhiphela isigebengu. Iphatheni kahle makhosazane. Amen. Umuntu akaqhelwe entweni engengangaye. Uyabona nje ngeke uzwe kuthiwa iPirate isidlala kwiLa Liga. Iyoba lapha nje. La idlala khona. Manje thina sifuna ukuyodlala kwiligi esingekho kuyona esingabekwanga kuyo. Phuma uthi uya ku-25 yohlala emgwaqeni. Uyitshatha abazali bakho abakuboni. Kodwa ngelinye ilanga bayokubona. Uyitshentshe esikoleni ugolozela abazali ugolozela othisha kuthiwa hayi sibani funda kodwa ngoDisemba izophuma ireport ebikhomba ukuthi wena ubunga esikoleni buhlala emgwaqeni. Uyabona ngoba ujika endleleni nje lokho uthi uyakhona ungayi uzoyibona ufana noba. Asibahlonipheni abazali bafowethu abazali uNkulunkulu bethu bakusasa. Okufanele sazi ukuthi masicela into kumzali uyicela ngenhlonipho, hlonipha ekhaya, wazi ukuthi ingane akafuneki umuntu ekhaya oduma ngaphandle njengegenerator. Hlula kulanda imbuzi, hlula kulanda inkomo, hlula kushanela igceke, ucofa ifoni, ulala kuze kuvuka ushaya u12, ulele. Kuyiwa kuJanuary nje manje bafowethu uzoqala lapha kuOctober eJudiya. Bazali bethu umuntu ongasonta akasiwe emhlanganweni. Umuntu nje ongasonti nje, ongalazi isonto ongayi ngesabatha esontweni emhlanganweni nje kasiwe.
ubona solahlekelwa imNazaretha nje neyiqephu nemqhele sihlushwa laba abantu abangasonto abathathwa besuke emhlanganweni kuthiwa hayi mhlambe mayizoya nje uzofika lunge kushiwo isigebengu esihlule ekhaya mase bona kuphithizela abantu lapho ubona ngathi idolobha hawe yaphi lengane kuthiwe yasendaweni ethile kuphoxa kumshumayela hayi ngoba engaluleka umshumayela uyalulekwa ilezi ingane engaye esontweni Nkosi busene ngizweni